I-AI ingawenzani umaskandi njengamanje ngizonithestela ukuthi ingawenzani nje kade ngishilo ukuthi ngizoyenza ivideo sitheste umaskandi. Okay, njengamanje ngiphethe imic yami la ngizorecorda i-guitar, ngizorecorda isiginci. Okay. Okay, yeah, sengiready. Okay, siqedile-ke manje sizofaka u-bass guitar. Sesizofaka u-bass guitar. Angazi ukuthi izowenza, siyatesta njalo. Ingabe senithi ngithe izowenza umaskandi. Siyatesta. Okay. Okay. Next. Okay. Ama-keyboard ka-maskandi ahamba twi. Okay. Okay, njengamanje isiginci sethu le bafethu nisizwile niyasikhumbula la ngishaya isiginci la. Okay, isiginci sethu ke lesi ngizosikhava ke manje. Na ukhava la uyakhetha uzothi guitar. Ayikho ke lento ukuthi uzothi maskandi guitar la kubhaliwe maskandi guitar, uzothi guitar style chilled maskandi guitar or slow maskandi guitar. Chilled maskandi guitar. While i-generator ke sizolinda ama results esiginci senze bese ke siyalalela sekuhlangene konke. Okay, njengamanje iya-generator ke la izama ukuyakha. Okay, ma-kickers lawa. So faka drum la, masifakile uzobhala nje kick and then cover. Masukhavile uyayilinda ke islow ke namhlanje internet yami, so snare bese sithi cover. Ongivezele la unababone siya cover drum bhala into oyifakayo cover. Ngeke ngithi ke maskandi snare angazi noma ungaphela angibona ukuthi umaskandi unawo snare wawo ngaphela lemsine siyisebenzisayo yaphesheya. So ngeke ngithi maskandi snare ngizowenza snare izobona inhloso la ukubona ukuthi ngawenza umaskandi. Si-generate ke manje sidlulele kwelandelayo. Elandelayo bekuyini? Okay, sikhet. Okay, so cover head ngizokwenza kanjalo nganzayo for iseke video ngoba nami ngina space nokuthi ngabili seniyazi ke ngizoqala ngicover yonke lento, ngizoshutha mase ngiqede ukucover kahle yonke lento le, and then bese siqhubeke sizokuthi iyenzile ngempela lento esiyifunayo. Alright, isiyenzile ke la nasi isiginci asizwe in le. Okay, excitement. Okay, asizwe isiginci. Okay, nasi isiginci sisenzile. Yini le elandelayo? I think ama drum. Okay, yini? Yeah, I think it's drum le. Okay, yeah, ilifakile ne drum. Okay, bafethu manje ngizofinalize ke la ngifakile yonke imali packaging strings. Angifuna amakhona engiphoxile kukona la sengikuzwile. Kodwa ngizonidlalela nani nisho ukuthi ngithini. Njengamanje ngicela ukunidlalela ke manje. Ngizonidlalela nilalele ningitshela ukuthi nithini, nizwana. Okay, ngizosusa lo solo lo udlale yonke into instrument ekhona. Mhlawumbe ngayicisha nje leyo kugcina ngiyifakile. Udlale lawo. Kambe lento uyihlanganisa kanjani? Ish. Oh, okay. Ayingidlale nje lokho kukhona. Hayi.
ya ngani niyayizwa iyayihlanganisa uyachaza nokade ngicula uyachaza usifunani nama street beats esinayo nayi beat yiyo umaskandi lo saqala siyaqala uzofunda usona saqala uyiyo umaskandi mhlawumbe noma ngifuna ngicime ezinye izinto la ngicima ufunani uyayisho lento isho ngomlomo izokwenzela lento ufunani mhlawumbe usungashintsha ke ama sound ke la kuwe ila kaMaskandi isikwakhela uyakwazi ukuyidownloada yonke lento le uthathe uyifaka ku DAW yakho isebenzisayo hawo ufunani ke yani mina ngiright nganza kwethu angazi phela kuzohlukana oshuni mhlambe lo uzame ngobusi lo but nami kuyenza lento kungithatha isikhathi nje ngishintsha wagcina kuphumile kanje nithini uvoleni nithatha iAI ngeke wenze umaskandi manje mawase ngifaka umuntu lapha ngize ngayiculele le beat le bese ngenze same lento ade ngiyenza ngikhava ivoice yakhe siyifake siyishune ibe ivoice yeAI izocula manje la le beat lento engiyenzile mina ngifike ngayisho ngase ngigenerate ukuthi izikhiphe lento engiyishilo ngaphinde ngasho okunye yajana izovinjwa yini ukuthi ungena lapha uculise kwanto encane bese uyayithatha leyo voice leyo uyikhave ibe into encane izoyenza leyo ayakwazi already ama AI ukureplace ama voice abantu so nthini kodwa nina angazi akuyona beat kaMaskandi le yiyo kodwa mina ngozwa